hambani yothwala, hambani yothwasa, hambani nokwenza nogeza emfuleni, hambani nophahla entabeni. Sanibingelela ke balaleli nani babukeli beKZN broadcast siphinde labuya futhi ibhubesi lentaba sikhona namhlanje sibisiwe nathi sizohlukanisa inhloko nesixhanti. Njoba sikhona ke namhlanje lana sihlezi nabanye ozakwethu sibaningi kodwa engize ngakho engizokuchaza ngizohlukanisa inhloko nesixhanti emoyeni neziphiwo zabantu ezahlukahlukene. Kunabantu othola ukuthi baphiwe imimoya kodwa abakwazi ukuyihlukanisa, abakwazi ukuyibona ukuthi lena imimoya. Omunye uthola ukuthi ingane iyahlupha ikhala ubusuku bonke, ayikwazi ukulala, ayikwazi kwenza lutho. Omunye uthola ukuthi unengane, uthola ukuthi lo ngane leyo inenkinga yokuthi idinga imbeleko okanye idinga isibongo sasekhaya kubo. Sizokubeka kucaceke manje ukuthi kunemimoya ehlukene, kunemimoya wamadlozi, kunomoya wenhlanhla ukuthi umuntu into azalwe nayo uphiwe yona leyo nto uzoyisebenzisa ekuthenini beyimpumelelo yakhe. Umbuzo masuthi ke kuwe wena mbukele ekhaya, umbona ngani umuntu onesiphiwo semoya yamadlozi nesiphiwo somoya yomndini nomndawe? Abantu abaningi bagcwele inyangeni, bayathwasa, bafaka amabhayi, bafaka ubuhlalo, bafaka yonke izinto kodwa ekugcineni impumelelo ayikho. Ngabe lempumelelo ivinjwe ukuthi wenze okuronge noma wenze okuright ngesikhathi esironge, noma ngabe kwenziwa ukuthi uthathe ichannel errong noma uthathe ichannel kumuntu oronge? Mase umbuzo uthi ubona ngani mase kufanele kulungiseke noma sekulungisiwe? Kuhlukeneke, kuhluka lapha. Kukhona abantu abaphiwe isiphiwo somoya sokuthi uphupha amaphupho ebusuku. Kukhona umuntu ophiwe ukuthi idlozi lakhe lizokhuluma naye. Omunye umuntu kuphela yonke into anaye, kufa abazali, kufa ifamily ngenxa yokuthi kunedlozi elikhona elilwayo okanye isikhwama esikhona okanye isithunywa esasikhona kwakuthandaza ekhaya. So yonke lonto ingaphansi kwani kwesiphiwo sikamoya. Abanye abantu ekhaya abasasebenzi, kuphela yonke imisebenzi, kuvaleka zonke izinto ngenxa yokuthi nihleze ekhaya anifuni ukubona nabantu, nobona inyanga. Kufanele vele ningafuni ngoba vele inyanga zisho into eyodwa zonke, zithi hambani yothwala, hambani yothwasa, hambani nokwenza nogeza emfuleni, hambani nophahla entabeni. Uphahla kanjani entabeni ithothi idlozi alikho ekhaya? Imali isekhaya, why lingakwazi ukukhuluma nathi thina abanikazi balo esiphilayo? Ngoba phela thina njengoba siphila siphilela ukuthi lona lisivule amehlo. Ithi ke i-answer yakho konke lokhu bokufunakala ukuthi wena usukume iqala uhambe uyobonana nabantu abazochithela amathambo okanye abayizanuso okanye abangabathandazi, ngoba ukuhlola komthandazi nokuhlola kwesangoma kuyahlukana. Abanye abantu badideka ke lapho. Isangoma sesikhipha umthandazi akasikhiphi isangoma. Ufuna ungizwe kahle, isangoma siyakwazi ukuzala umthandazi akakwazi ukuzala isangoma. Ngisho ngoba umthandazi usebenzisa iwasho, isangoma sisebenzisa iwasho, sisebenzisa umuthi, sisebenzisa amathambo. Okusho ukuthi isangoma ngaso sonke isikhathi isona esihamba phambili, nomndiki nomndawo uphuma ebungomeni. So lento la ifika ihluke khona, ihluke sekuthenini abantu abaningi baba nenkinga ezahlukahlukene mase eya kumthandazi. Umthandazi mase efuna ukwenza into eziwasho, kanti akusafunakala iwasho lapho, sekufuna amakhubalo. Ngeke into eyenziwe ngomuthi uzoyigeza ngesiwasho, ngoba into eyenziwe ngomuthi idinga umuthi mase uyihlambulula ngesiwasho. Umthandazi ngaso sonke isikhathi ubekela ukuthi uyahlambulula, akaphehla, akavala amanzi amnyama, akavali, akasebenzisa izimvu, akasebenzisa inkukhu ezimnyama, akasebenzisa inkukhu ezimhlophe, akasebenzisa inkukhu ezimpangele. Kodwa yonke lonto uyithola kephi? Kubantu bemoya bamadlozi. Thina ke thina esebenzisa amakhambi na yonke into okuziwasho kungamakhambi ngapha, siyahlola before sikubuke ukuthi lona akadingi muthi. Ngoba abanye abantu banenkinga ukuthi umuthi bawusebenzisa awusebenzi, athi sengihambe inyanga sengiqedile kodwa umuthi awusebenzi egazini lami. So kufanele ukuthi mina bhubesi intaba ngizwe ukuthi inkinga yini. Kungenzeka ukuthi umuthi lo muntu wavalwa ngomuthi, kanti lo muthi avalwe ngawo kufanele before nguvule kufanele ngiqale ngisebenzise iwasho.
mase ngiqedile ngewasho kuyila ngibuyela ke phi emthini. Abanye bavalwa ngokuthi makwathinta impepho la ekhaya kuyafika kulala idumbu. Make kwaqala kwahlatshwa imbuzi leli gazi elichithekayo kuhamba abantu emhlabeni. Yonke lonto isidinga ini ithola abantu abangabablofithi abazokwazi ukuthi bezwe inkinga yenu balaleli nani babukeli ngoba egcineni esikulwelayo thina njengaba baphathi bemithi nabaphathi bezikhwama abathwali bezinyongo suke silwela ukuthi abantu esibasizayo abasizakale phela. Iqiniso lithi ke kubantu abawu10 ngeke ngibalaphe bonke labantu abawu10. Angikuvume nami lokho ukuthi kulabantu abawu10 mhlambe ozophila esandleni sami mhlambe u8 lo 2 kuyofuna ukuthi udlulele kamakhelwane. Angingabi nomona ke phela mina wokuthi inkinga umuntu ngizwile ngihlolile ngayizwa kodwa isisombululo sayo anginaso. Inkinga iqala la isekuthenini umuntu ufuna la iswe emathuneni. Ngiyazazi mina ukuthi nginenkinga ukuthi idlozi lami nesithunywa sami asizwani namathuna. Angimdedele phela umuntu ngimnike itransfer aye komunye umuntu okwazi ukwenza leyo nto. Omunye umuntu ufuna ukuthwala kodwa uze kimi bhube silentaba mina ngithwalisi kodwa ngiyabaza abathwalisanayo. Angimdedele ke phela ngoba imimoya yakhe efuna ukuthi isebenze ngoba uthothi omunye umuntu hayi ngoba efuna ukuthwala kodwa kunesithwalo esasikhona manje kuzinto zabo okanye zomndeni wakhona zilunge sekufuna labeqale bedlule kulesi sithwalo esasikhona ekhaya. Mina ngikwenzi lokho angiphathi igubhu mina angiphathi amasalamuzi sefuna abantu bamasalamuzi mina okwami ukudila nedlozi ukudila nezithunywa. Sokufanele manje mina ukuqonde nami ngizokwenza itask yami ngiphelele kuyo mase ngiyamtshela ukuthi dlulelela phambili ke kusibani ngiyakunika itransfer yokuthi uhambe uyoqhubeka usizo yena kuze lonto izokwenza ukuthi kube khona ubudlelwane ngoba thina inyanga asinabo ubudlelwane sisodwa sizegcine lokudlelwane singenabo nabantu abazofuna usizo kwabona bayagula bafuna usizo kodwa asikwazi ukubasiza. Ngeke udokotela athe segula naye ese-ICU aphinde ezojova umunye umuntu ngoba gula thina nabo bayagula. Kanti thina siyahluleka manje ukwenzani ukubanikeza usizo nezincedo nezimfuno zabo ngesikhathi esifanele. Bamba ke emlaleli wami sengizovala. Bengicela ukuthi wazi ukuthi uma unenkinga imimoya uyabona ebusuku nezibonakaliso kukhona umuntu ozothwasa ethwaselele afike enyangeni yakhe ngoba ezolanda amakhubalo. Kukhona umuntu ozohlushwa umndeni nomndawe avuke ebusuku ngaso sonke isikhathi yaze kuphela umsebenzi. Kunomuntu ozohlushwa ukuthi amadlozi akubo awangenile ekhaya okanye angene kunombango kunezimpi okanye umndeni waxabana wahlukana phakathi. Yonke lonto idinga ini amadlozi ukuthi wona awaqonda phile. Yonke lonto idinga ukuthi uhlale phansi uthola abantu abazokuzwa kahle ungahlali nomuntu oyedwa phansi bafuna bebe babili bebe bathathu akabe bekhuluma into eyodwa ungafuni ngoba usuze kimi mina bhubhe sentaba wachitha amathambo ngakuhlolela okay usu right kuwena wenelisekile akuphinde phela ufune makuthi yinto ubuyiqala ukizwa ifune uyifune nje uphinde uyiphinda kwesibili because uzoza kimi kanti mina ngiyilambele ngifunela isinkwa sabantwana vele egcineni uzogcina mina senkudla ngithatha imali yakho ubona ngathi inyanga seyigcina manje seyisaba uhamba emphakathini seyisaba ukuphuma endlini seyihamba ngeemoto seyigadwa ingoba nezidleni imali yenu nababukeli. So esikushoyo thina kukodwa umuntu nomuntu uyalazi iqiniso lakhe uyasazi isipho sakhe apho sona. Uma ukuthi ufuna amanzi asikuthathe sikusemanzini uma ufuna ukuthi entabeni sikuthathe sikusentabeni makufanele ukuthi sikuthathe sikusehlathini noma sikuthathe siyogeza emathuneni kuze sishele sisipoko wambeswa sona okanye isipoko esambelethiswa idlozi lakini noma kufanele ukuthi ekhaya kini nina naduba umuzi nahamba nohlala entabeni kuba nibalekele ukuthi umama uncane uyathakatha okanye ubani uyathakatha. Lonto izoba inkinga kuwena kusasa ayizukubana kwani ayizukuba inkinga kuwe kodwa esizukulwaneni sakho kuza ini ngoba kuzilanga lomlilo elokwenza ukuthi ingane zakho igcine sezingonyawupe. Babukeli esingakusho ngeke sikhuluma okuningi kodwa iqiniso laziwa uwe nendlela zakho uyazazi la usuhambe khona uyazi la usuqhuzuke khona uqhuzulwa izinyanga ukhipha u10,000 ukhipha u15,000 or 20,000 kodwa egcineni into oyifunayo ayenzeki mhlamba ayenzeki ngoba uyenze ngesikhathi esirong. Engingakusho ke futhi engifuna nihlale kukhona la emakhanda kunina niyazi ibhube into abahlale likhuma into eqondile angaze ngishonele nale. Uma uye kumuntu izwi igazi lakho liyavumana uma ningasavuma igazi lakho shiya lo muntu ngoba lo muntu uzokubhedela uzokwenzela nje inyakanyaka akumoshela into zakho. Abanye bayathi benza izinto athi umuntu bekungcono waseqaleni
because manje sekumosheke kakhulu kunakuqala. Kuyafunakala ukuthi into mawuyenza ayibe neprofit yayo. Ngeke ngithi mina masingena emzini nomuntu angithi mangingena mangiphuma kube khona izibonakaliso ezifikayo ngisengaphakathi kulowo muzi ngakaphumi mangifike ngolohlanu ngizohamba ngesonto ngesabatha kwehlisa isibonakaliso phela esichaza ukuthi sokukhona inyanga la igcekeli ngaphakathi. Babukeli engicela kuniqaphisa kukho bhekani phela nabantu enibahambayo. Angisho ukuthi umuntu ufanele kuze akusize ahlale kuma big house. Kodwa kufanele wazi ukuthi umuntu okusizayo ukusiza ngesiphiwo into aphiwa yona esemzimbeni wakhe. Ibhubesi liyavalelisa ke manje bathi uNyambose ibhubesi lentaba okhona la eNanda eThekwini. Nala inamba engothola khona 083 7210 768. Inamba yibhubesi lentaba. Akufona abantu abaxakekile abafuna usizo asonke isikhathi 24/7 bayasizwa abantu nabagula ebusuku siyavuka sibasize ngoba sisebenza ngelwane sisebenza ngedlozi. Siyabonga.